Thokozani, sanibonani, dumelang, avuxeni and hello. Umkhulu wothi from 131 Marshall Street, Johannesburg CBD. Ngibonga bonke abantu abasahleli nami namanje. Ngibonga bonke abantu engisathandaza nabo namanje. Ngibonga bonke abantu abasabhiliva kumkhuloti namanje. You know nawe uma uyinyanga kuyafika isimo la you feel ukuthi ey, yonke lento, le mess enzakalayo yonke, these things of which are happening, man, it's better ngithi ukuthula noma ngithi ukuyeka yonke into, because of ngapha abantu they are scamming you money, ngapha abantu bakutreata kabi, ngapha abantu are threatening you, ngapha abantu bafuna ukuvala inkonzo, ngapha abantu bafuna ukwenza ini, but kube nabantu abathi, "Mkhuloti, sisizakele uwe. Mkhuloti, sibone imanga ngawe. Baba, siyaqela, try to just ube namandla, usisize ukuya phambili. Thina siye phambili ngawe, thina siphumelele ngawe. Manje hamba nathi." I have seen a serious shift empilweni yami kulonyaka. Uma ngibona i-serious shift empilweni yami kulonyaka, ngathi, "uNkulunkulu, ngiyabonga ukuthi lento uyenze ngisaphila, hayi sengekho emhlabeni." Why? Ngoba Modimo o kgonne ho mpontsha ukuthi out of abantu engabasiza abayi-1000, abantu abeqiniswa enginabo mina abantu abawu-3 noma 5 from all the thousands zabantu engazisiza. Abantu of which mina nginabo, abantu of which mina nginabo, abantu engababala ukuthi mina abantu ukuthi abami, bayangilandelela, bayangisiza, bayenza ini, it is only 3 noma 5 from all these thousands zabantu. So ngiyabonga nje uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ungenzele lento le. Jwale ngwaneso, tsatsing le ke batla ho bua le wena the differences between utswayi lemali notswayi lenhlanhla. Abantu are getting difficulties to differentiate between utswayi lemali and utswayi lenhlanhla. Utswayi lenhlanhla notswayi lemali, these are two different things, these are two different products. Lamatswayi lawa ayasebenza wonke, kodwa ngendlela ezahlukile. Lana sikhuluma nje ngenhlanhla kuphela, lana sikhuluma ngenhlanhla futhi sikhuluma ngemali. Utswayi lwenhlanhla lubiza imali engange-R500, utswayi lemali lubiza imali engange-R1000. So lana, mkhuluthi, ngikwazi kanjani mina ukubona ukuthi utswayi lemali luphi, utswayi lenhlanhla luphi? Utswayi lemali, utswayi lakho lumhlophe kakhulu. Lolu utswayi ngathi lumnyamanyana, kuba ngathi kuba liba grayish. Uma liqeda lana etswayini lemali, you will get ukuthi ngaphakathi kunemithi ukuthi iminingana kudlula lengala. Uma qeda kube nezimali o-R100, R200, R300, imali eqotshiwe, imali eqotshiwe. Nakhona uma ungathi uyabheka lana, kubonakala nje muthi kuphela. Lana kubonakala utswayi kakhulu nemithanyana e-few. Lana utswayi, utswayi, imithi, iyimali, utswayi lani lemali. That's why linani lineyimali ngaphakathi, ukhomba ukuthi lidonsa inhlanhla noma umsebenzi wemali kakhulu, while lana sidonsa kakhulu umsebenzi wani? Wenhlanhla, ukuthi kuvuleke nje yonke into yakho. Then utswayi lolo lula libulale yonke into eyimlingo empilweni yakho evalwayo ukuthi inhlanhla zakho zingeza. Lana siyalwa la, lana sibiza imali, lana sithi inhlanhla ayivuleke, lana sibiza imali, lana sithi inhlanhla ayivuleke. La kuvaleke khona, tswayi sebenza, ushaya imoya yezitha, ushaya imoya evala inhlanhla, kodwa lana sithi, "Mali woza, woza mali, ngiyakufuna. Mali woza, woza mali, ngiyakudinga." Kani utswayi lemali, utswayi lemali uma ungathi libuka futhi liningi kakhulu ukudlula utswayi lwenhlanhla. Yabona utswayi lemali, buka. So these are the differences ezikhona between utswayi lemali notswayi lenhlanhla. Lana ngikhuluma ngotswayi lemali, fine. Utswayi lemali, bakwethu, lisiza uma uwumuntu oyikuthi uney'nkinga zey'mali. Lo tswayi lemali liyakusiza, liqokekela iy'mali zonke zakho wazinikezwa ukuthi zikwazi ukuthi zize kuwena. Kunemimoya evalayo ukuthi umuntu iy'mali zakhe zingezi kuyena, but lolu tswayi lemali. Liyadonsa lihlanganise ukuthi imali zikwazi ukuthi zize kuwe, yonke into ikwazi ukuthi ikhanye. Umkhulu othi from 131 Marshall Street, Johannesburg CBD. Utswayi lemali bakwethu, uma ulithengile uyageza ngalo, uyafutha ngalo, futhi uyalishisa. Uma ulishisa mntwanami, uqaphele ngoba kumele ulishisele kude ngoba liyajampa uma ulifake ngaphakathi. Ufike lapho ukhuluma ukuthi ngifuna imali zami zize la, imali zami zivaleke khona, ngifuna imali zami zize. Uma uwumuntu ukuthi unomlilo, ungalokushisa, ulokukhuluma, ulokushisa, ulokukhuluma, ulokushisa, just 2 spoon kuyoba right. Ubiza iy'mali zakho la zivaleke khona, uzobona iy'manga. Izinto zami zisebenza njenge-nature, naturally. Nginikezwe amandla wokushintsha impilo zabantu naturally. Into zami uziyuza, awuyuzi into yami mina ithuliti do, uyuza into yami isebenze, uyizwe ikhuluma, iyenze umsebenzi. This Mkhuloti from 131 Marshall Street, Johannesburg CBD. Mntwana ethongo, ngiyabonga, ngibonga ngesupport nayo yonke into. Utswayi lemali lidinge lilinde wena, libiza nje imali engange 1000 rand. Uma ufuna ukukhulula imali zakho nokuthi yonke into ikwazi ukuthi ikhanye, thola utswayi lemali. Siyabonga.